ezweni. Oh yeah yeah, okwaze kwalukhuni, okwaze kwabanzima, phila kalukhuni ezweni. Oh yeah yeah, kwaze kwalukhuni, kwaze kwabanzima, hey, phila kalukhuni ezweni. Befika isibhamu sikimikhonto, befika isibhamu sikimikhonto, sifika nenkulaza kwaze kwalukhuni ezweni. Befika isibhamu sikimikhonto, befika isibhamu sikimikhonto, sifika nenkulaza kwaze kwalukhuni ezweni. Corona fila, uphuma phi manje, sisela nenkula, saphila nelizwe manje sekhona. Corona fila, uphuma phi manje, oh sisela nenkula, kwakhule elizwe manje sekhona. South Africa manje ukuze siphephe kulolu bhubhane selifikile emhlabeni i-coronavirus COVID-19. Ugeze izandla, ungadli ukudla, ungagezile izandla, sewuphephile. Ukushiya ibanga engango-2 mitha komunye umuntu omlandelayo. Nami nje mangishaya isidingo ngisithinta mase ngifale ngidle ngiyazigeza izandla nobe sengiphephile. Ma-South Africa mahle gezani izandla ukuze niphephe lenamba khona.